nginenkinga yengane engaphilile kahle. Isimo sayo nje sibucayi ngesimo sokuthi selokhu azalwa angikaze nje ngikuthola ukuphumula ngaye. Uthe mesebelethiwe wabelethwa eneweight engaphezulu kwakhe. Ekliniki bathi obese indlela ayiyona. Bamthola enenkinga yamehlo ukuthi amehlo akhe ngathi kuthiwa ijaundice. Bathu ngathi une jaundice. Bamnikeza imithi wayisebenzisa. Kuthe after 3 months waqala waphathwa kwabe ngathi unomkhuhlane. Umeba nomkhuhlane ngamthatha ngamisa kudokotela. Wafika udokotela wasinikeza imithi. Ngabuya nayo leyo mithi ayimsebenzelanga ngoba ukukhwehlela kwakhe kwaqala wekhwehlela mhlambe kuphela u10 minutes nginganqamukanga. Udlikiza wadlikiza I think kwabayi kathathu. Ukudlikiza kwakhe nje kumxina kwabuye kwathula kwaphelela. Sanibonani babukeli emakhaya igama lami ke ngokwazi ngokansele ngiphaphazile enkandla emahlathi amnyama. Nginibingelela ngisehambeni sikho futhi lazivama ukusebenzela khona kulezi insuku ama podcast wethu siwenzele emgwaqweni sihambela abantu emakhaya kakhulukazi labantu abangakwazi ukufika kuma studios wethu eGoli. So nje sithathe initiative ukuthi asihambele zonke indawo nalezi disadvantage ufica ukuthi umuntu ufuna usizo usibhalele kodwa manje akazi ukuthi ungasuka ngani esuka phansi lokho ntshanga afike kanjani koGoli wasuke wonkanyezini afike koGoli endaweni zasemakhaya emaphandleni konkandla endaweni zaKwaNongoma. So basically nje sithathele leso sinqumo sokuthi asesihambe sigxile sibone ukuthi ke lungaba ngakanani ushintsho singalwenza noma singakwazi ukuthi mhlambe size nalo ekutheni sihambe sifinyelele kuyona yonke indawo lapha abantu bedinga khona usizo nalapho umuntu ebhekene khona nenkinga. Namhlanje ke ngihambi ngedwa ngihamba nodadewethu uMakhomo uzosichaza ke igama nesibongo aphinde futhi asho ukuthi kungani athe asimvakashele namhlanje inkinga ikuphi kwenze njani. Uzophinda asho ukuthi sikuphi masila ngoba hayi ngihlezi ngilihamba izwe ngayiqala ke le ndawo le kodwa uTex enkanyezini indawo nje ngathi isondelene nentshanga. Dadewethu sawubona ngiyabingelela ababukeli emakhaya. Sanibonani babukeli, igama lami ngufisani ngwakakhomo. Ngibhalele ibroadcast ngenkinga yokuthi nginenkinga yengane engaphilile kahle. Isimo sayo nje sibucayi ngesimo sokuthi selokhu azalwa angikaze nje ngikuthola ukuphumula ngaye. Njoba ngibhalelile bengizocela usizo kongakazi ukungisiza ngoba sengizamile konke ngahluleka. Uqala kuphi la kule ndawo? Indawo esikuyona sisemkhambathini esigodini sasenkanyezini kwaChitshani. KwaChitshani. Yebo. Indawo esemakhaya. Yebo isemakhaya impela nje la. Okay. Uzosilokhuzana la kwefisana yabo. Uzosithatha usibeke detail to detail ngendaba yomntwana wakho. From ekuzalweni kwakhe until kuze kube manje until kubuze ukuthi yini le office ukulekelelwa ngayo asiqale eqaleni tshela umbukeli. Yebo. Umelo okuhle ngimtete ngo2017. Ekukhulelweni kwami ngaba nayo inkinga ngoba cause ngaze nga-admit esikoleni esibhedlela ngoba ngake ngopha. Kanye kodwa nga-admitwa kanye sabuya kwa right ngamteta kahle futhi ngenyanga yakhe kwaku 9 months nje ugcwele. Uthe mesebelethiwe wabelethwa eneweight engaphezulu kwakhe. Ekliniki bathi obese indlela ayiyona. Bamthola enenkinga yamehlo ukuthi amehlo akhe ngathi kuthiwa ijaundice. Bathu ngathi une jaundice. Bamnikeza imithi wayisebenzisa. Kuthe after 3 months waqala waphathwa kwabe ngathi unomkhuhlane. Umeba nomkhuhlane ngamthatha ngamisa kudokotela. Wafika udokotela wasinikeza imithi. Ngabuya nayo leyo mithi ayimsebenzelanga ngoba ukukhwehlela kwakhe kwaqala wekhwehlela mhlambe kuphela u10 minutes nginganqamukanga. Elibele ekhwehlelile nje ungazi ukuthi yini lenyuka ifika imvale la esifubeni. Kwaze kwaphoqa ukuthi ngishayele iambulance ngihambe naye ngesibhedlela safike noDeli bam-admit.
sahlala isonto lonke sabuye right, saphinda kwaqala phansi. Yamvuka lento. Mase imvukile bathi wathi uma la ekhaya ucabanga ukuthi mhlawumbe ukunqunywa lezinto lezi ezenziwa einganeni ake ngimenzise zona. Sahamba saya komunye umama wafika wamenza ngalolo suku azange silale inhlobo saze sayisibhedlela futhi. Mesifike esibhedlela lapho sahlala u2 months singabuyi engakwazi inhlobo ukuyiphefumulela ephefumula nje ngamapayipi exhunyiwe yonke into engakwazi nanokudla edla ngamapayipi emencela. Kuthe enodeli mase bebona nasi isikali ukuthi ayingeke ngishe la isibhedlela isikali sakhe siyanyuka ngalendlela ukuthi inyanga zakho ishiyela kude. Baqala bathi angimncelise icup inkomishi njalo ngosuku anikezwe icup eyodwa njalo ngosuku. Wazama ukuncela yona kodwa still iweight yakhe nje ayivumi ukuthi yehle ibe yengane normally. Wagula kuthe kusuka lapho waqalwa into engazuthi unamafit. Walibele dlikize. Sabuya lapha esibhedlela sesikhishiwe la ekhaya kwazanywa kwathiwa ake kwenziwe nezinto mhlambe nabakubo bafike bezokwenza something mhlambe nedlozi alikho right bafika bazomkhokhela still kwaqhubeka. Wagula nje wagulela ukuthi ke manje noma ngathiwa akekho ngeke uzuze umangale ukuthi hayi engadli ebuyisa kuthe khuleni kwakhe seqala nanokuhamba. Esezama nje ukuthi uyahamba. Ukuhamba kwakhe wakhambela esibhedlela base bethi angimthengele obhampa futhi waphuza ukuhamba ngoba wesenonyaka nenyanga ezu6. Kwathiwa ngimthengele obhampa ngizama ukuthi nje wasengaphakathi esibhedlela mhlawumbe ubulawa nawo ukuhlala embedeni ingakho engakwazi ukuhamba. Angizama ukumcathulisa. Waqala futhi wajwayela wakwazi ukuhamba. Sekwazi ukuhamba ngamqalisa icrash ngoba ngibone ngazuthi engathi angaba nezingane la ekhona mhlawumbe uzokwazi ukuqaqeleka nesifuba ngoba ubemkhulu ecinene noma ephefumula nje isifuba sakhe singavumi kahle. Kwahamba isikhathi wafunda ke uthe mesefunda esikoleni bangibiza ukuthi banenkinga yakho ukuthi esikoleni ukathi kuthisha ucela ukudla manje medla udla manje akasuthi inhlobo ngazuthi khona into adla nayo iswing akasuthi nje. Medla ufuna ukudla amese yalala. Umisi memtshela ukuthi sesikoleni la akulalo. Akhali. Mengabe etoilet kumele uhambe naye. Yes. Impela yena umuntu oright onormal umbuka kodwa izenzo zakhe ifana nomuntu ongazuthi ukhubazekile. Okay. Etoilet emele uhambe naye ngwami ungahambanga naye uzobuye ezonele eqedile engcolise nje eqedile yonke indawo sekumele uqale phansi umgeze mmelele uba nezinsuku zokuthi kolunye usuku avuke engachamile enhlobo kolunye echame ngazuthi angazi mhlawumbe uchame ka5 umbhedo umanzi nje wonke. Ungabisazi ukuthi kwenzakalani ngazuthi nje angazi ukuthi ngamchaza ngithi umuntu onjani. Ngayithatha ireport lenginikwe yona esikoleni ukuthi kuthiwa hayi akenzi kahle and ubuyazonele meye etoilet. Ngafike ngayisha esibhedlela ukuthi manje sekuqala isimo esikanjena ke akusekona ukugula kuphela ukuthi uvalekelwa isifuba because enodeli bagcina bengatholanga nabo ukuthi kahle yini lemvala isifuba ngoba baze bamdlisa i-treatment ye-TB. Wayidlu 6 months wayiqeda. Bamnikeza iphampu usebenzisa iphampu ye-asthma kuyimanje. Namaphilisi akhona amaphilisi awaphuza ye-asthma mengabe imvukile. Kodwa sekungcono kayisamvuki njengasekuqaleni sekuyamvuka mengabe kubanda kunokubanda abe nalokho ungaphefumuli kahle. Kuthe mase ngihambisile ireport basitransferela ku Gandhi Road. Mesifika ku Gandhi Road basibhukhela enodeli indaba yokuthi ke ahambe khona bahamba ama psychology mhlambe azobona ukuthi inkinga ilaphi. Ngamhambisa ke silibele attenda nje si attendile mhlawumbe u2 years suqedile kodwa usizo ngalithola ukuthi into ilaphi kahle. Kuthe kusukuthi emefunda ngwalapho behamba nama direct speech ulimi lakhe liqinile igama akakwazi ukulikhipha kahle ukuthi pronounce igama uthi melisho ulizwe uthi ngathi ubefuna ukuthi kodwa kusho ngendlela. Wahamba nama direct speech kodwa still nakhona kusayifanela nje usanje ngoba ngwana sesikoleni namanje basa complaina nge pronunciation yakhe ayikho right.
Safika ke ngamenzisa ke la kuGanti Road senza ngaze ngakhathala nami ngoba nami angisebenzi imali anginayo ukuthi sihambe ibhedlela. True. Ngabona ukuthi lento engihambela into engekho. Ngabhuka online eSpecsaver cause namehla akhe engasaboni kahle. Basifonela eSpecsaver ngwasayithola idate sahamba saya khona. Mesifika eSpecsaver bethi bayamlokhuni bathi bamcheck wahluleka udokotela unanamandla mekubamba nje usabathe uyamtest hayi uyambamba umdudulela le udokotela uthi angasondeli nje kuyena. Angisitshele udokotela uthi hayi ngeke akwazi ukumtest because uyalwa. Yeah. Akakwazi ukuthi angamfaka imshini abone ukuthi inkingi ilaphi. Kuzomela ngikhokhe 590. Angazi uzohamba ayothenga ama drop kanjani azomfaka wona kuzoba iwona azobuya nalo doti lo ozotshengisa ukuthi unani. Ngalolo suku ngangenayo imali ngoba ngangazi ukuthi eSpecsaver kwathiwa ingane ngaphansi kwa 10 years yenziwa mahala. Yes. Mase ngiyasho ukuthi uma kungenzeka ngibuye kusasa usangakwazi ukusebenza. Athi mengingavuka kakhulu ngingakwazi ngifike la ekhaya hayi ngiyiboleka imali ngivuke futhi ekseni siphinde khona. Sifike hayi asilungisela amenze sabuya nazo izibuko. Kubo ukuthi ke izibuko silebele sithi hayi hlusha akakayijwayeli ngoba phela uthanda kuyifaka. Ngoba nala igcekeni ujwayela igcela la ekhaya kodwa uyawa meka hamba isikhathi futhi mekushisa kakhulu uyawa. Avela qhuzu kawe noma awe awe nje awe ukuthi nje uyahamba njengengane avela shibilika wephansi. Muthi yini athi angiboni kumhlophe. Izibuka usayijwayelini athi kwazona zibabhlungu mengiyifakile emehlweni. Amehla akhe aphuma udoti mekafaka izibuko isikhathi eside. Bangifonele ke esikoleni ke ngisizama isikole lesi ke ngoba phela la kuGanti Road bavele banginika ihlehleba le forms bathi nabo banabantu abaningi ababasebenzayo. Nami ngingabe ngifona mhlambe kwezinye izikole ngizama mhlambe ngalithola usizo. Ngifone ezikoleni ngizama uphela unyaka odlula beyifunda ngapha esiqhingini nakhona esiqhingini becomplain ukuthi ayikho into ayihlalele. Ngoba kumele ngabe ufunda ugrade 3 manje njobe ina 8 kodwa usafunda ugrade 1. Yes. Ngizama ukusithola isikole ngisiye naye kwi-interviews asithole eMaritzburg khona la ifunda khona manje apheki. Mesifika khona bangichazela ukuthi private school isikole lesalapha. Siyakhokhelwa ngikhokha 3.1 ngenyanga. Transport asuka ngayo la 1.4 emise esikoleni ngenyanga njalo ngenyanga. Uyafunda ke ngiyazama ngihlanganise ngimkhokhele. Umema kulezi insuku ke angifonele angitshela ukuthi hayi banenkinga la. Ingane mekushisa kuke kwenzeka ukuthi avele abe nephunga nje abangalizwa kahle kodwa kufike ekseni right eclean njengazo zonke ingane. Yes. Lento engingayazi ukuthi leli phunga lakhe liqhamuka because nasekuqaleni kwake kwenzeka no 2 years ngimuzwe ngisho ngimgezile ngizwe ukuthi ngekhona into errong engazi ukuthi khona into enukayo la kuyena mengimchecka kanalutho kodwa unephunga nje livele livuke kuyena nje. Ngoba manje usebenzisa i-roll on ngimfaka ama-roll on ngimfaka ispray ukuthi kwazi ukuthi ukuthi gqibeke leli phunga lela nalo. Mase angitshela ukuthi angizama indaba yadokotela because lezi izibuko lezi ayisebenzisayo azimsebenzeli inhlobo. Yena uzabone ngazi ukuthi akasona isilolena inkingi isemehlweni. Ngoba uyakwazi ukuthi into moyifundisile ayisho. Kodwa mase kumele ayibhale phansi akakwazi inhlobo ngoba namanje una 8 kade aqala ukufunda kodwa mungathi akubhalela igama lakhe akakwazi. Akakwazi inhlobo nje ukubhala nje kuyamhlula. Into ko umemade seyisho ukuthi uyitshela ukuthi yena mhlawumbe ingoba akaboni ingakho engakwazi ukubhala phansi into eshiwe engakwazi ukuyibuyisela phansi ngoba uyakwazi ukuyikhuluma. Into ekhulunyiwe nje uyazi yonke ukuthi ubuthe kanje kodwa musuthi akabhali phansi ngeke azakwazi. Shit. Into ke edala ukuthi ngize nginibhalele. Ngizame konke ngihambile abathandazi ngihambile izibhedlela angulithola usizo. Bese ngicela ukuthi mengabe khona ongakwazi ukungisiza mhlawumbe abone ukuthi inkingi ilaphi kulamehlo ngoba mhlawumbe mengavuleka emehlweni
yonke into ingangcono ngoba ngizamile ibhedlela ngihambile ngikhokha ngenza konke kuthiwa kufuneka lokho ngizama ukuthi kumele ngikuthole ukuze ezoba right manje nento esingiyibona uzoza angabusafuni ukuya esikoleni ngoba uyabona ontanga bakhe bayaqhubeka yena ulibele ezinze nje ndawonye besides lokho kubhala phansi nasesikoleni ngokwamehlo yebo nokuwe egcekeni ebusuku uyabona yini mase sekuhlwile nje akaboni nje hlobo ukubona nje akaboni ukubona amehlo akhe nje awasebenzi kahle kahle ngoba kwesinye isikhathi umehamba ebusuku uyabanjwa straight ingane ziyambamba zala ekhaya igceke la ekhaya uzalelwe kulona kumele ngabe useyazi ukuthi mengihamba la ngendaweni ukuthi kodwa uyacela ukuthi cela ningiphelezele ningibambe ngoba akaboni uMakhoma ngiyibona lento ukuthi iyakuhlukumeza nawe right yebo una 8 years umfana yebo umfana asike sibuyele la kuleli lephunga yebo lisuke liqhamuka phela liphunga wena ukusola kwakho ngokucabanga kwakho nami yona into engihlezi ngiyibuza yona ukuthi iphunga kuyena liqhamukapi ngoba ekuqaleni ngangitshela ukuthi mhlawumbe ngoba mkhulu mengimgeze kanye ngashintsha sengimgeza kabili give out evuka ekseni ngimgeze kube intambama mesezolala ngenze sho ukuthi kumele ngimgeze kodwa mevuka ekseni ephaphama nje la iduze kwakho uyeza ukuthi kunento enganuki kahle kuyena iphunga ungalifanisa nani sesenzela ukuthi umbukele bene idea mhlawumbe abe khona abangaba nolwazi iphunga nje ngazi ukuthi umuntu obolile ungazi yabo mevula umlomo ayikho futhi into ephumayo itshengisa ukuthi iqhamuka emlomeni khona into eqhamuka emlomeni ikuyena nje siqu sakhe awuphindele emuva futhi uanalyze ukugula kwakhe kanye nezinto ezinokushiwo udokotela ngecondition yakhe bathu nani enodeli bathi une asthma okay une sinus okay kodwa ekushoni kwabo kanjalo ukuthi une asthma ne sinus into eyangidida ukuthi wayipho bamfake amaphilisi eTB ekubenene asthma ngoba bamtreata ngamaphilisi eTB yes wadla wona waqeda 6 months kuthe mase waqedile usaphindela khona esibhedlela ukuthi treatment useyidlile kahle wayiqeda because sesilanda eclinic la ngasekhala number 2 Njabulo Clinic babuya basibhukhela ukuthi kumele siye eGrace ngoba mebemthatha isithombe bathi kunento ekhona ephaphini lakhe engazi ukuthi isilonda ekhulayo saya eGrace bafika eGrace bamcheck kwathi usangayitreata ngamaphilisi usangaphela kusayisilondana esincane ngabuya nalo iphepha ngaphinde ngabanikeze nodeli basinikeza treatment futhi wayiphuza wayiqeda uthe sephindela khona bathi hayi kuphelile uright sese ngimisela indaba yamehloke ukuthi nakho senenkinga yamehlo kwathiwa kugcwele kakhulu angeke azayithola idate eseduze sagcina sibhalisile asikaze baphinde basifonele because bathi bazosifonela ngaze ngayifonela mina ukuya eSpetsave kusuka lapho kodwa nje into ephathekayo ukuthi udokotela asho ukuthi ngibona ukuthi kwaba yiasthma nje nesinus kuphela now let's go to angazi ngokomqondo wakhe besides ukungaboni emehlweni is there any abnormality oyibonayo wena njengomama enganeni yakho ngokomqondo wakhe ngokomqondo umqondo wakhe yena ngingathi uright okay emqondweni uright because into omuyikhulumile nayo uyayikhumbula ukuthi wena ma wathi kodwa uzange uzokwenza into nje ekuyena engaze ngithi iyona esize yadala wazi wagcina esefunde kuma special school ngiyalapho nami ukuthi akakwazi ukubhala
akakwazi ukubona phansi akayibona into esebhodini othisha baze bathi uyislow learner besho kulezi ikole zabantu ilezi abanomali adefunda kuzona kulezi zabantu abanomali bathi uyislow learner so that's why wazwa optwa ukuthi ayiswe le ngaze eMaritzburg. So manje eMaritzburg but no we don't think ukuthi umntwana wakho uyislow learner, we think inkingi semehlweni. eMaritzburg bathi nje akasona islow learner ngoba into eshiwo omisi ngisho athiwa kuphela isonto uzoyisho and futhi nami ngiyawubona umehluko selokho efundile eMaritzburg ngoba uyabuya la ekhaya sikhulumela isingisi esinqaba sithi hayibo ngani kodwa mekumele abhale phasi akubhaleki inhlobo inkinga nje ihlushisa emehlweni kakhulukazi. So manje mebe checka ke odokotela because ngiyengizwe benzisa ama test amehlo yonke lento iyona le yakayinqaba. Biyona la ngayenzanga baze bamfaka ama drop. So yena uma ukhuluma naye uthi asenze into ethile kungane engavumi because uthe uyarizina futhi umntwana okwaziyo ukuconsume information. Ngingathini uyakwazi yena umukhulume naye uyamtshela ukuthi cela senze ukuthi avume kodwa into esinodokotela mekwaqhamuka umuntu ogqoka into emhlophe akafuni ngisho ukulalela ngisho ngathi uthini ukhala ibhuquze phasi angazi noma useyabasaba ngoba usehambe kakhulu eJovo wayifaka ama drip yonke into meke nje kwaqhamuka umuntu ogqoka ngisho athiwa akekho eclinic uhamba naye uyambotha usenokuthukela ukuthi mhlawumbe uzombamba mhlawumbe khonto azomenza yona umuntu uyogqoka into emhlophe usenokumsaba ngoba ngisho ngathi umuntu ufike la ekhaya meke nje umuntu wagqoka intende emhlophe ngathi noma usuke ebone ngazi ukuthi sekudokotela uzasha athi ayise ngiyahamba mina la endlini aningiphelezele ngoba lo muntu uzongijova. Yade ngisathi ngiyalapho ekukhulumeni uyakhuluma uyakwazi ukukhuluma ukuthi ukukhuluma kwakhe amagama akhe akawa pronounce ngendlela. I-weight yakhe ingakanani right now una 8 years i-weight yakhe ithini? I-weight yakhe inkulu kakhulu njoba de yogoma nje yogomela u8 years ufike washa u54 i-weight ecishilingana nakamfowethu ushaba o40 ushaba nasese sha 48 usha 48 iweight yakhe nje angisho ukuthi ayikaze nje ibe normal iweight yabantu abadala because una mbukela una 8 years ushaya u50 something and mina iweight yami njoba ngikhala ukuthi ngikhuluphele iweight ethi 82 because ngikhuluphele ngihlezi ngithi ngikhuluphele kuyimizi ushaya iweight yomuntu omdala impela ushaya iweight yomuntu omdala nase clinic baze bakhala hayibo udlani. Asike sibuyele kulento yokudla ke manje isinjani sesinjani isimo ngendaba yokudla uyadla umele ovuka ngo5 ngoba imoto ebathatha ngo6 mevuka umlungisele esikoleni kumele adle iparish mase yaqoka ke aphathe ilunch azohamba nayo kungcono manje njobe esesikoleni mmela ekhaya kwama weekend 2 hours usuke usumkhulu engadlile futhi usuke ekhale umbone ukuthi ulambile kwangempela kade edlile ngisho athi udleni ngisho athi uphuthu ngesona isinkwa kuyafana. Esikoleni ubhadala kanjani? Esikoleni ngiyakhokha njalo ngenyanga. How do you provide for leyo situation esesikoleni? Kuyimanje kunengane engigadayo yala kamakhelwane engihlala nayo la ekhaya. Okay. Bayangiholela khona u3000. Mase kubile yeqolo. Mase kuba baba wakho uyayiletha imali yakhe i1000 ngenyanga. Okay, nice. Siyabonga baba wakhe. Mase ngiyahlanganisa lapho ke. So yonke lo mali mayifika ihamba yonke. Yebo ithi ifika nje mifika ngenza sure ukuthi ngingaze ngibe nokuthi mhlawumbe uthi ngithenga idatha ngithengeni. Ngifuna ukwenza nje ukuthi mithi ifika ngibe ngihlanganisa ngibe ngiyokhokha esikoleni. So ngiyajabula ukuzwa ukuthi ubaba wakho usekhona empilweni yakhe. Yebo ukhona. Siyabonga kakhulu akujwayelekile. Siyabonga kakhulu kuleyo ndoda le.
hey kuningi engifisa ukubuza Ntombi yazo. Yebo. Ungixolele ngenzela mina mangize ngafika ekhaya ngenzela ukuthi umbukeli abe ne clear picture nanokuthi ngibheke ama engelo ukuthi iyipi yabo sibheke futhi ukuthi yipi indlela umuntu akangakwazi ukuthi alekelele ngakhona besides lokho esikuzele. Yabo. So imibuzo yami izozwakala ngazothi irrelevant to lokho esikhuluma ngakho, kodwa mina ngokwami ngisuke ngazi ukuthi irrelevant ngenxa zokuthi indirectly ngisuke ngazi ukuthi mhlambe ngakwazi ukuthi igcine ihambe yosiza kule nkinga ubhekene nayo, right? So ngibonile lekhaya ukuthi baningi abantu abadala bakhona egcekeni. And akukhona futhi ukuthi ngabantu abathatha entweni. Uma usuthatha yonke imali uyihambisa kumelo wena into zakho wenza kanjani? Ukhona umuntu osebenzayo la ekhaya, ukhona umuntu obhekile isimo sale ekhaya. Umuntu obekade kuyena umuntu nje kade ngathi uyena obesiprovider la ekhaya, uyena ubaba lo ngasekho. Okay. Yebo. Manje sisizoyena uma ngempesheni yakhe naye umamkhulu bayahlanganisa ngoba usisi wami omdala osebenzayo ngathi usisi wami lo mdala osebenzayo isikhathi esiningi ubheka izingane zakhe. Okay. Ayihlala la ekhaya ingane zakhe. Bahlala khona la ekhaya kodwa nje ukuthi nje ubheke ifamily yakhe kakhulu. Yes. Ukwenza nje izinto ngike ngixhasa oma lapho nalapho ukuthi mhlambe ayikule nyanga ngishayeke kakhulu angikwazanga nokuthenga into yokugcoba. Kuba uyena uzosho ukuthi hayi ngizozama mhlambe ngingakunikeza 100 rand euro on umuntu nje ukangixhase uma njoba ubaba engasekho, kodwa nje kusakhona ubaba ubebambe kakhulu igale ngwami noma sesibhedlela imali kwesinye isikhathi bengiyinika oyena. Uthe ubaba ushona ngo Good Friday? Yebo. Wadutshula? Yebo wadutshula. Mangifika nje oma wakho lapha bobabili bagqoka inzila. Yebo. Okusho ukuthi ukudlula kababa obekuyena umuntu obeyibreadwinner kahle kahle ekhaya, so ekudluleni kwakhe ayisekho ibreadwinner la ekhaya. Ayichase nayo. Ngalamatohonyana wabambayo kumele ngabe uyakwazi ukuthi uyisize uyithole into zokugqoka, uthole into zokugcoba, isimo sonke usibhekise kulesimo sengane egulayo. Yebo. Angibuye kuwena. Yebo. Uneminyaka ngaphi? Naminyaka 29. 29. Ubuke kumncane, usukhulile. Ubuke kumncane. Umntwana wakho oqala lo wesibili? Owesibili. Ukhona umdala. Ukhona umdala. Ukuphi umdala? Usesikoleni. Usesikoleni right yonke into ngayo. Right nje nawo right nje yonke into yakhe ayikho nje into ehluphayo ngaye. Bazalo babo wethu benomelo bahlukene. Bazalo babo yena. Oh okay. Ushuthi usesenaye lo bhuti empilweni yakho? Yebo. Okay. So esikoleni kwahamba kanjani? Sengibhekela ke manje isimo semsebenzi ukuthi umuntu mangase kuthiwa ulekelela ngisho nangamatoho, because mbukele ekhaya le ntombazane engihleli nayo la eceleni kwami, she's a very very nice person. Yazi uyambona umuntu nice, inkosi yami, umuntu olungile, umuntu ongakudeserve nokuhlupheka. Bakhona abantu obona ukuthi hayi vele lo uyibambelwe nje izintambo zolwembu ubehlupha, so uNkulunkulu wenza isibonelo ngayo. Uyayibona le ngane le iyaphila umuntu, and ngicabanga ukuthi futhi uma ukuthi baze bethathe belethe nengane izohlala naye ayigade umuntu onesandla. So I'm trying to check ukuthi iziphi ezinye izinto angakwazi ukulekeleleka ngazo, because umuntu ethi sengizamile ngahamba kuzona zonke indawo odokotela nani. I'm trying to check ukuthi kambe yipi enye indlela ongakwazi ukuthi kusizakala ngayo ingane, but besides ukusizakala kwengane, uma yena nempilo yakhe mhlawumbe ngaba ngcono, ngibona ukuthi kungakhona ukuthi naye benamandla ukwazi ukuqhubeka zame. Ngingasho ukuthi angeke sibathola abantu abazothi letha ingane la sibone ukuthi singaphuma sibheke ngakuphi, but now the question ukuthi labantu baqoka into ezimhlophe nabo. So I'm little bit confused, but uzo explain ukuthi luphi lolusizo wena othi ulibhekile kakhulu ukuthi umuntu akalethe, but okwamanje ngizama ukuthola ukuthi umbukele ekhaya ngenza kanjani ukuthi alekelele wena ke uqobo lwakho. Esikoleni uhambe waphelela kuphi? Kwenzakaleni esikoleni kuwe? Esikoleni ngifundile. Kodwa umatric angiphasanga, kodwa ngafika kuwo. Okay. Yebo. Into eyadala ukuthi futhi ngingaphasi kahle ngoba
umelo ngamtholela ngafike ngafeyila before ngabuyela ka grade 11. Okay. Ngithe sengibuyelile ngakhulelwa ke sengikhulelwa yinumelo. Yeah. Ngithe sengifunda ugrade 12 ngamteta ngoSeptember wakhona ka grade 12. Usuyobhala. Yebo. Kwangaba nje right empilweni yakhe nami ngagcina nje sengiconfused because nasesikoleni base bethi angiyeke. Yeah. Ngoba ingane yakho ngaqhubeka ngathi hayi ngoba sekuyabhalwa ake ngizame mhlambe ngaphasa. Ngabhala ngaqeda kodwa sesephuma ama results hayi. Washo ukuthi akuvuma ngakhona. Yebo. So Melo uzalwa ngoSeptember wazama ukuthi ubuyele uqhubeke uhamba ubhale khona ubuye uyoteta. Yebo. And ngapha awukwazi ukuthi nangonyaka uzawuphindela esikoleni because manje lo mntwana uzalwa uyagula. Cha yangikwazanga khona nomuntu engangicela ukuthi angigadele yena ovela athi umuntu mase egula ngizomenze njani ngoba uyabo ukuthi umuntu ongafuni ukuhlala nomunye umuntu. Umuntu odinga uma wakhe. Sesinjani isifo sokuwa manje? Usengcono. Ukudlikiza wadlikiza I think kwabayi kathathu. Okay. Ukudlikiza kwakhe nje kumxina kwabuye kwathula kwaphelela. Ngoba nasenodeli ngathi waqalela khona sikhona enodeli. Bathi bemfaka idrip uhlushe wayimoncula ngoba wemkhulu kakhulu mebemcheck imithambo. Ingabonakali sebejwayele ukumfaka ekhanda. Bathe mase bethi bayaphinda bayamphindisela ekhanda wayikhipha. Ngoba wehlushe wedlala ngesandla yaphuma. Wathi udokotela uzocela ukuthi ama antibiotics awaphuze. Yeah. Ngalolo suku wathe waphuzile 10 ntambama washawa amafithi ke kwaqala lapho. Baphinda basebemphuzisile ngakusasa waphinda wadlikiza. Wase wabuya udokotela mengimtshela washo ukuthi mhlambe akuvumelekile ukuthi awaphuze. Abazame futhi ukumfaka idrip alukhunja wathola ngedrip. Ngoba wethi meka waphuza nje ama antibiotics ngomlomo adlikiza. Yo. Uzosithumelela isithombe sakhe sivumelele usifaka isithombe sakhe kule nkulumo. Yebo ayingasifaka. Ungasifaka, okay. Uthe lo muntu uyabasaba odokotela. Usizo kanjani lo libhekile? Usizo ebengikulicela kakhulukazi bengangisiza ngendaba yakhe yamehlo ukuthi ngikwazi ukuthola ukuthi kugcineni inkinga ilaphi. Ngiyakuzwa lokho. Ubani umuntu ongakwazi ukulekelela because now wonke umuntu udokotela and uzomsaba udokotela. Ufuna ukuthi check ngokwesintu noma ufuna ucheck ngabo odokotela la. Asike sithi qhamuka umuntu athi ngisacela ulethe la ingane sike sibone. Yebo nabesintu bangangisiza if bekhona kodwa sengibahambe kakhulu okungangokuba bethi umuntu mase ngitshela into umuntu nje ohlolayo ngibe nokuthi hayi bonke vele basho njalo kodwa egcineni usizwa ngikutholi. Ngoba nje mengicabanga mhlambe sebemgeze mhlambe bawu20 abantu besise emfuleni abanye bathi bayomsusa izilwane mhlambe wazalwa nazo waphuma naso kumina. Kodwa nje kungalungi. No akanazi izilwane ntombi. Akuyona into ehlangana nesinto le. Yazi? Yebo. Akuyona into ehlangana nesinto umphumuzeke impela lapha ezintweni zesintu umphumuzi. Into yesilungu le. Udinga usizo lwesilungu. Yebo. Futhi angiboni ukuthi ikhona enye into engathi ihlula bona odokotela ekutheni kulungisa isimo sakhe. Yebo. I know ukuthi ukuhambela into enje kuyakhathaza. Yabona masuzu ucina ubhala uthi ngicela abantu abangangenelela isuke into isikhathaza nawe isingaphe kwamandla usukuzame konke. Especially mothi yabuka nje ekhaya yonke lempilo uyilwa wedwa nje obusho uthoma abakhona bayakusupport kodwa lempi uyilwa wedwa because ingane yakho. Yeah. And nawe uyakulimit ukuthi ukwazi ukuzenzela into zakho iphinde futhi kulimit ekutheni ukwazi ukuthi uphume uhambe uyozama amatoho wezinye indawo. Yeah. So ade ngisathi ngiyabuza ukuthi uke wayana edrobheni ukuyozama impilo ngakhona noma since azalo umelo kwakuphoqa ukuthi uhlale nje la ekhaya onganyakaza. Impilo yala ekhaya ikuphoqile noma vele uthando lakho lokuthi ufisa nje ukuhlalela ekhaya onganyakaza ungayidolobheni.
bengingakaze ngiye ukuyozama amatohe edolobha ngesimo sokuthi ubuthi muke washo ukuthi la ekhaya hayibo yazi ukuthi endaweni ukuthi mhlambe eMaritzburg kasiyaya mhlambe kuthathwa ama CV wonke umuntu abuza ukuthi hayibo lengane uzoyishiya noba lengane yakhe ehlupha kanje ngoba kwathi nasekhona nasesikoleni la ngiye ngabamba khona esikoleni la sangasekhaya la ngiye ngasebenza khona yes bake bangifonela ngikhona nje kwathi hayi ngeke buya Hawusekwenze njani kwathi hayi umelo akaphilile ngalendlela ngabuya mengifika la kwaphoqa ukuthi hayi kumele ngimhambise esibhedlela indlela engamfice iyona manje nje mengathi nje ngiyazama vele kuthiwa nje hayi ngeke linto ingane yakhe ikhule ngoba nje akekho ongasala nayo nathi siyayisaba misigula esingasho ukuthi impilo imiso ukuthi ingane iyagula kumele uhleze ukhona yebo impilo yami nje imiswe iyona ingane selokhu futhi azalwa nje udinga mina ik-affect kangakanani yonke lento wena bonje ngoba ngize ngizama inamba into sengiyifune kaningi ngingayitholi ngize ngiyithola nje kuFacebook bese ngiboka ukuthi hayi ngoba ngize ngisho nala ekhaya bathi hayi ungazogula wena mengithi uyabona nje manje uNkulunkulu kubuyenza umelo kube wamthatha mhlambe esamncane Nkosi yami mhlambe ngabe ngcono ngoba ngize nginike ukuthi indlela aba yiyona ngithi vele mhlambe kugcineni ogcina engiphucile ngakubonanga ukukhula kwakhe indlela kuke kwenzeke ngayo ngendlela okungaphiwa amandla ngakhona yebo eish yazi ukuthi wemakhomo ungifanelana njengomunye umuntu oyibalekile empilweni yami ngifanana noSiphiwe noma imingane wami ukuthi uSiphiwe wasithola abantu abamaziyo nje uSiphiwe uyafana naye yabona ngingabe ngingakusizeli mina ukuthi ngikusizele ukuthi ngoba lento le uyikhulumayo ibhlungu kimi kodwa uyafana nomngane wami ongasekho emhlabeni and yangikhalisa abantu kuthiwa abankulunkulu nobibo ngiyafana kodwa bayafana uyafana noSiphiwe kakhulu and manje konke lokuhluphe ukuxoxayo ngathi kuxoxwa uyi hayi yazi iplan lakho lithini njengamanje ngomelo asike sithi lithini ngawe ngempilo nomelo ngayo yonke into nje kusuka manje kuyaphambili into nje engayisho kade ngicela kakhulu ukuthi mhlambe mekukhona ongakwazi ukungitholela isikole angafunda kusona esingabizi ngalendlela yalesafunda kusona njengamanje ngoba lesafunda kusona ayisiyangigqilaza ngempela ngoba njalo ngenyanga futhi akufanele igeje date mezithi nje 1 kumele ibingane isikhokhile mingakhokhile iyabuya izohlala ekhaya siyangigqilaza kwangempela ngoba ukube mhlambe ngiyasebenza khona la ngibambe khona bengingakwazi ukuyimela ngoba sengizamile ngazama ngaze ngafika la sengibona khona ukuthi hayi cha amandla ayaphela kwangempela angiphelela nje ngisho ngilele ebusuku ngike ngivuke ngithandaze ngibe nakho ukuthi ngiyibuze uNkulunkulu ukuthi wenginikelana umthwalo ngaphezulu kwami ngoba ungaphezulu kwami ungaphezulu kwakho ngempela ke lo ngoba sengizamile ngisho okwesonto ayikho into ayisonto angenayo thiwa ngithungele lokhu ngimthungele amakhandlela unamakhandlela athandaza kuwona kodwa umehluko nje anguboni
naye affect yonke lento eyenzakalayo. He wants to be normal afana njengezinye izingane, but kancane kancane azizame lokho akwenziwe lokho naye yamkhathaza because umntwana emotionally yamdraina, but at the same time nawe ngapha njengomzali ufuna ukuthi ingane yakho ibe normal. Mina my best advice ukuthi ngiyaphinda futhi ngiyakusho lokho, asizame lokho kwamehlo, yazo asizame lokho kwamehlo kuphela. Okunye akukho uzokushintsha ngomelo wazalwe nje unje. Kumele ukumukele lokho. Uhlukile kunezinye izingane njengoba nje singabantu kuvele sizingane ezidlala sihlukile, sihluka ngento eziningi. More explain indaba yezandla nezinyawo ukuthi ziwuqinsi. Nginaso isithombe siphelele sokuthi umuntu onjani. Bakhona abantu abanjalo vele. Ungamhluphi kakhulu ngezinye zezinto, awumiyeke adapt to lento akayiyo, yes. Azijwayele naye enje, but into ekumele sikhathazeke kakhulu ngayo le yesikole. Engizwile futhi le phunga that I don't understand because iyona into ezom-attractela i-bullying. Yabona kubhlungu ukuthi ingane zethu uyanuka zisuke eduze kwakho zikubalekele, zidelele ngokuthi uyanuka, yonke lento le I think iyona into ezom-attractela i-bullying. But into enkulu kakhulu amehlo, ngisacela umiyeke ekutheni kube khona indlela omlapha ngakhona, engathi umlapha ngakhona ngokwesintu, nokuthi lokhu umhlupha ngento eziningi unless uyagula udinga ukuthi ekadokotela. Uma umelo egula enento emphethe akuyonto yesintu, into that has to do with him. And ngiyafisa ukuthi ubekezele nasenhlizweni yakho, ungabi nokuthi uNkulunkulu kodwa ake usangiphumuza ngani, because ngiyazi ukuthi lo mcabango unokukufikela. Unokukufikela lo mcabango. Akungabe umcabango ophila kakhulu lo kuwe, because inkosi yenza ngendlela yayo ntombi. Iyona yazi ukuthi kungani yakubeka in this position, iyona futhi yazi ukuthi yokukhipha kanjani in this position. So you cannot take ama decisions ngesandla zakho o ngenhliziyo yakho, because uma usuzwayicabanga into usukufana nomuntu osenzile. But ngenxa ukuthi isililo sukusikhala nobhlungu obuzwa nomthandazo wakho, unokuzibuza ukuthi inkosi kungani ngempela mina uma lengane wanginikela ukuthi ibe ingivimbe ekutheni ngikhule ngibe umuntu ngifana namanye amantombazane, because kubhlungu ukubona ontanga yenu bekhula bephila impilo zabo, nawe impilo uyifisa ukuyiphila, kodwa manje nansi inkinga enkulu stumbling block. Yabona umuntu onga-understand lento le ithathe njengokuthi you see ukuthi na direction empilo ngifuna ukuyithatha, but each and every time ufuna ukuthatha direction ngazi ukuthi une newborn oyizele every day. Yabo, so it's like every day wenzela newborn. So just imagine ke mozela newborn lo kudelay kanje ka 2 years kuthiwa hayi hlala phansi khulisa ingane iziyeke ibele, iziyeke ukulokhuzana ugqoke ipampers sokugada ingane 173 years, then bayakwazi ukuthi bekunakekele ekhaya nawe ingane uyishidla lenezinye ingane. But uma ingane ihlezi ingane eyinewborn futhi wena usabhekene nale newborn till 8 years later, usabhekene nale newborn till today, you are still fighting lento le, yabo. So that's why ade ngibuza ukuthi wena ngesingawe before uthola umelo ofisa ukwenzana empilweni. Ngikhula ngifisa ukuthi nje ngikhula nje ukufunda kwami. Anginingile ukuthi ngifuna ukufunda ngiqede, ngithola umsebenzi, ngivuse ikhala sekhaya, because vele ukufunda kwethu kwakunzima nje. Ngoba la ekhaya akekho nje umuntu engathi uyena engathi hayi uyabo lo unalo usizo kuthina la ekhaya. Ngaphandle kwababa noma umuntu like sibaningi la ekhaya, sibaningi. Abaningi basesikoleni sibaningi, kodwa nje siphila ngoma impesheni. Yebo, sibaningi. Not baningi bangakleka. Lapho siba more than 20 la ekhaya, egcekeni la ekhaya. Serious? Yebo, sibaningi la ekhaya. Nezingane eziningi, abadala bakhona nje, uyabo badala. Izindlu lekhaya zikho ningi mos. Ngiyalaliswana nje. Ileya engathi indlu kagogo lene lokhuzana eneimpondo zenkomo, right? Yebo. Mase kuzoba ilo afdaka lo kuzoba ilo round lo futhi ongenhla. And then mase kuzoba ile engathi inkulu
okuyiyona main house mhlambe kamkhulu, right? Yebo. Mase kuzoba urawondi mase kuzoba ile ngale mangaphosi khona ngala ngithi. Yebo khona ingale. So kulo 20 wonke umuntu ulala kanjani la? Siyalalisana nje. Abanye balala nga2 nga3. Nje. Plus nengane. Sineyingane. So wonke umuntu uphila ngempesheni. Yebo la ekhaya uma uphila ngempesheni, usiswami kuyena osebenzayo la ekhaya uyena yedwa omdala osebenzayo. Ilona ke lingane zakhe. Yebo. Uyafisa ngilapho uthi kungane enza njalo. Yebo. It's because Ntombi awukwazi ukuncisha ingane zakhe injabulo ngenxa yabanye abantu because nazo ingane zakhe ziresponsibility yakhe and izinjabulo yakhe. Asisho ukuthi akangacozuli, asisho futhi ukuthi angahlephelele ezinye ingane, and nginesiqiniseko sokuthi kuyenzeka nje ngaleso sikhathi enze ahlephelele ezinye ingane, but uyabona ukuthi sikhuluma ngabantu abamodern 20 egcekeni naye lo sebenzayo uma ngasethi uyaqala ufuna ukunakela wonke umuntu kunganzima Ntombi. Ya yena kwesisikhathi ngathini uyazama ukukhipha leyo mali ekudeni ukuthi kube khona ukudla. Kodwa nje kufanele nokuthi nakuyena ngoba sibaningi. Kufanele ukuthi uthela ushukela emanzini ngoba sibaningi. Yes. So sasikhona nje sokuphuma kule ndawo. Yebo nganginakho ngikhulu ukuthi mengathi futhi la ekhaya behlezi besho nje ngisho nala ekhaya behlezi besho la ekhaya ukuthi hayi ingane ikubambezele because la ekhaya mina umuntu obekuthi noma ngithola itoho kubonakala ukuthi hayi sekunomuntu osebenzayo ngwane ubaba bezasho ukuthi hayi siyakubona ukuthi uyavela uyasebenza manje. Kwaya ke ingane ayiyasho ukuthi hayi angiyindawo ngoba nje umelo akafuni ngingabe seduze kwakhe. Noma manje sekungconywana ukugula kungasamvuki kakhulu. Kodwa nje nami ngiye ngibe nalokho. Ngisho ngihambile ngethawini mengaphuza ukubuya ngiba nalokho engabe usebuyile wabahlupha wathini. Ubhuti wakho lo? Cha wakamakhelwane. Oh. Ikumisela into eziningi ingane Ntombi. Asike sigxile emehlweni mase siyayivala. Sidinga usizo mbukeli yomuntu ongakwazi ukuthi alekelele ingane ena 8 years ezalwe angazi uma ngizothi isifo yini se-obesity, right? Ufunda kuma special schools. Bamsusile ekoleni zala endaweni because bebona ngazuthi ingane nama special needs. So bemthatha njenge slow learner. Usekuma special schools nje right now eMaritzburg. Uyafunda and wenza kahle kakhulu esikoleni. Now iproblem ukuthi this person una 8 years he's still doing grade 1 and akakwazi ukubhala, akakwazi ngisho nokubhala igama lakhe. So othisha ke laba abafundisa khona kule sikole akafunda kusona basuspecta noma basola ukuthi umntwana kukhona ukuthi ngoba nakhe slow learner but umntwana mhlamba akaboni emehlweni. Basola ungaboni emehlweni ngani noma wakhe unama instances khona la igcikeni ukuthi uvela awe nje angavele nje suqhuzukawe ethi kumhlophe noma akaboni. So we feel like akaboni ngempela emehlweni, and uma ngaba khona umuntu ongalekelela mhlambe kuqeqebulwe ulokhuzane yini lento le ungwengwe esilolo lupheka amehlo. Ngeke ngibona abanye benza kanjalo. I don't think ukuthi he's totally blind, he's partially blind. Mhlambe ihla lilodwa engaboni kususwe lolu lwembu kwamanye amehlo. Uma ngakhona umuntu ongalekelela lapho ngiyacela in this case or kule situation imina ngempela ucelayo ukuthi asike senze indlela yokulekelela nanguma wengane ukwenzela ukuthi ezokwazi na ukukhuleka ahambe yosebenzela ingane yakhe, because even nakule sikole akafunda kusona I think she's paying around 4.6, right? Yeah. Including transportation. Yeah. She's paying 4.6
akasebenzi ukade ingane leyo mali engcono engabe wenza something ngayo, but ngaleyo mali akakwazi ukwenza anything ngayo ke leyo mali leyo because iphela yonke enganeni. And uma mhlawumbe ingane engagcina iyeka kule sikole efunda kusona isibone emehlweni ibuye ezikoleni ezinomali ingayekwa le mali ekhishwayo eMaritzburg ingane yofunda kude eMaritzburg kusuka la, and kumthwalo angifuna uqamba amanga. So siyacela nje umuntu ongathiwa uyalekelela lapho noma uyangenelela angenelele kulondawana, but engiphinde ngakubona futhi engisibuza khona mhlawumbe bengingacela ukuthi niphe nanga udadewethu umsebenzi. Ngikhathazeke ngokuthi ke nongabe uyothola umsebenzi but uzophuma athi ingane uyishiya nobani, ngoba noma ngawuthola umsebenzi uzophuma aphinde kumphoqa ukuthi futhi akabuye. Angifuni uqamba amanga siswami ngithi ngifila ngazi ukuthi into zakho zimnyama zivalekile. Uyathandeka shame yazi. Uyathandeka uyingane right. I don't think ukuthi kunento deep ngaleyo ndlela when it comes to you as a person. And I feel like mangase kuthiwa uthola umsebenzi ungatohoza usebenze kube right. Ngacela mhlawumbe ukuthi ushiye number yakho kwenze ukuthi nomuntu onosizo akufonele uchaza ukuthi uhlala kuphi nendawo so that komunye ezobona idistance kulula. I think ukusuka eMaritzburg uza la ku 45 minutes or 30 minutes angazi ukuthi besihamba sibuka indawo ezinhle lamasgudla so besingasheshi kakhulu, but and then ukusuka la eThekwini ku how many minutes 45 minutes I think 45 minutes 45 minutes futhi nakhona ukusuka la eThekwini. So indawo between eMaritzburg neDurban siyazethu uyaphuma ungene kunendawo lapho kuthiwa iKontshanga, ngazi nje mina intshanga mawuphuma kodwa uthatha umgwaqo eLinsfield or Linesfield. Linesfield yes, uthatha lo Linesfield loyo before uzofike even nakula magarage lawa elika engine engaka left, so kungalapho nje uhlala lapho udadewethu. So engakwazi ukufika eThekwini makukhona into emdinga ukuthi akaphuthume eThekwini nengane, noma engakwazi ukufika eMaritzburg mawusegoli ungalekelela nje kutheni akwazi ukuthi angabi nenkinga indaba transportation, indaba school fees, uphosa la ungaphosa khona kakhulukazi ungaphosa ku-account yakhe so that izovetanize nje kuyena direct, so that's why izobiza number yakhe kuma friends of podcast noma ningaphosanga ngama friends of podcast ngokwe-case yakhe nivele niyiphosa kuyena ngqo. Kuma friends of podcast siyabonga kakhulu because iwona kwazi ukuthi asilekelele sikwazi ukuhamba sesifike kuzona zonke lezi ndawo lezi sizihambelayo. So usizo lwenu asilifela mathe nabanye abangafisa ukuthi bejoin ama friends of podcast siyacela besijoyine bebe ingcenye ama friends of podcast esikhona nje sina igroup lapha ku WhatsApp where we contribute amasentinyana njalo ngokuphela kwenyanga, abanye baphosa even during the month. So kuyasiza kakhulu ukuthi sikwazi ukutravel from Johannesburg sihambe yonke KZN sihambe yonke Eastern Cape. So nje kuyalekelela, ngifuna uqamba amanga and now ngiyafisa futhi nakudadewethu ukuthi ngaba namandla ukuphosa nje lokho abangakuphosa because even noma ngifikile la ekhaya isimo sikho sihle bengimfisela ngathi angathola umsebenzi, but ngikhathazeke ngaye kumelo impela uyi-stumbling block ekutheni angakwazi ukunyakaza sisi la njengoba estakile la usazostaka nje until ingane mhlawumbe izikwazi ukuthi ikwazi ukuzinakekela, ikwazi ukuzenzela izinto akwazi nayo ukuthi athole lokho akangakuthola. Ngiyabonga nje kakhulu siswami, mhlawumbe ungashiye lakho lokugcina before sivalelisa. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga nje ngosizo enizokunika lona ukuthi nizokwazi ukungisiza. Na mhlambe kuzoba khona isilonda nje sipholayo enhlizweni yami because nje ngilimele. Ngiyakubona. Ongangokuba isikhathi esiningi sengijwayele ukuyihlalela ngedwa nje. Ingathi ngingayihlalela ngedwa abantu ngingahlali nje nabantu angazini. Noma ukucabanga kakhulu, kodwa ngiyathemba ukuthi ukuthi usizo ngiyalithola mhlambe ngizolapheka nami ngibe right njengabanye abantu. Because bengikuthethisa nje ngizala ngikhala ngelocation, ngikhala ngedirection and to a point ngathi mina ayishutha lokhuzana indlebe zakho ziyaphuza ukuthatha, but mangikhuluma nawe umla ade ngikhuluma ngana mfowethu angisazi ade ngithi ungangixoxeli ngithi ungaqala uxoxa singakashuthi
ngikubona ukuthi uyangizwa kodwa futhi awungizwa so nami ngiyabona shem ukuthi ukukhona ukudideka ngempela futhi kufanele udideke unzima umthwalo obhekene nawo ngisacela ubiza inamba yakho so that umbukeli azokwazi ukuthi akufonele direct. Inamba yami ithi 068 245 8639. Uyiphinde futhi 068 245 8639. Siyabonga kakhulu. Yazi account number yakho ngekhanda? Cha angiyazi kodwa uthi ngiyayi-check. Ungakwazi ukuthola eduzane? Yebo. Uyafana nomngane wami yes. Haze ngibone umuntu ofana noSiphiwe emhlabeni lo ngaqala ukuphila mhlakaze ngimbone. Indodakazi yakhe nje esencane encathi 9 or 9 I don't know. Yeah, I think ina 9 iphethe u10 enokufana naye but wena ufana naye ngqo. Hawu. Thola account. Check. Abantu bayafana ba. Yeah, kuyenzeka. Yebo. Okay, ulokhuzana. UAbsa. Kodwa usebenzelana uAbsa ngobuchwepheshe ngibona ulula nje kubantu umuntu vela sebenzisa inamba. Ungayibiza account. I-account number yami ithi 93 95 35 7202. Iphinde futhi account number le yase Absa right? I-savings account. No, it's not a savings. It's not a savings I-account number yami. I-savings account kodwa. Ngiphinde futhi. Iphinde. 93 95 35 7202. Yes, uAbsa savings account le. Siyabonga kakhulu nje babukeli engiyacela ningisezele na intombazane bakwethu yani misize nendawo nje akahlala kuyona la kule ndawo ayikho nje impilo la ukuthi ngaze kuthiwa umuntu ngampela uhleli yabo so ingihlumeza kakhulu le podcast nibe right nibe nobusuku obuhle nisale kahle siyabonga.